Uyabona indlela orana ngayo izinto ayilungile. Buka manje ukuthi kwenzakaleni. Umuzwa kaNdlovu bangenile bona bangena baqotha kwasana. Baqotha kwasana ngikhuluma ngento yakusidla le bafu. Wena into waziyo yini uhlala la uqhudozela ama laptop. Akukho ngisho nokukodwa. Into nje wangitshela wona, wangitshela ukuthi asithathe ikhali siyise ngale kwentaba. Kwimanje sibhekene nenkinga. Isigodi sakaqoqtayo sibaxoshile abantu bakaNdlovu le. Kufanele silande ikhali. Sobalwela kwimanje. Mqondisi. Ngizoyisho lento kuwe. Ngisho ukugcina nci. Uyangizwa uthi ngithini kwemqondisi? Yabona mqondisi, ever since ngaqala ukurana le ndawo. Ever since ngaqala ukubusa kule ndawo. Imina owaziyo yonke into eyenzekala. Abantu bakwaNdlovu bayifaka bona kulomlilo abakuwona. Angizwa uthi ngithini kuwe. Sila mfowethu. Uyangizwa uthi ngithini kuwe. Siyasebenza thina. Njengoba ngila kwicomputer yami. Ngifaka imali kulomndeni. Uyangizwa mqondisi? Phuma eyimpini ongazazi ukuthi iqhamuka kuphi. Ibhamu lezokhuluma ngazo. Thatha amabutho man. Uhambe ulanda lezo ibhamu. La esayitshala khona. Sipheke impi makufanele sipheke. Sivuka siye khona man. Ungizwile mqondisi? Ngiyakuzwa bafu. Kodwa ubaba umgabadeli bengekayivume leyo nto leyo. Into yazo wona sesigijile simali kuphela. Kanti ukuchitha igazi kuyafunakala kwesinye isikhathi bafu. Abafana sebesigibele kakhulu ekhanda. Kodwa ngoba indlela obona ngayo ehambisana neyami. Kulungile.